uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, angimbingelele. Sibonga uNkulunkulu, sigciniwe, sivusiwe. uJesu Kristu inkosi, ngicela sikhuleke. Baba wethu oncele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena unguphila kwethu, wena uyinkosi ephakemeyo, uNkulunkulu ongunaphakade. Akekho ongalinganiswa afaniswe nawe. Siyakhothama kuwe njengamanje sithi wena wedwa udumo lungolwakho. Namanje Baba wethu ongcwele, silindele ukukhuluma kwakho. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo, ongathuli, oqondisayo, ayala sole. Size-ke Nkosi sinjalo ukuba siqondiswe, siyalwe, sisolwe, sikhuzwe. Siyabonga Baba wethu onxele, sibonga ukukuzwa ukuthi wena uhlezi unathi. Sibonga ukuqonda ukuthi umuthe unathi okwangempela. Sikunikeza udumo-ke Baba wethu onxele, sifunda izwi lakho, khuluma ngalo. Asinakho thina kwethu ukuqonda, asinakho nokuhlakanipha, asinakho Nkosi nokwazi, asinalutho. Siza sinje ukuze sigcwaliswe ngomoya wakho ingcwele, siholelwe kulo lonke ulwazi nakulo lonke iqiniso. Sikunikeza udumo Baba wethu ongcwele. KungoLwesine siyavuma ukuthi akekho njengawe, uNkulunkulu endaweni zonke, ngisho nasey'nzulwini zomhlaba. Sivuma ngesivumo Nkosi osiphe sona kwabaseFilipi, esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyambonga-ke uNkulunkulu kuphinde silithole leli thuba elihle kangaka asipha lona. Siphinde sixhumane kule nkundla ngezwi lakhe, kungangokuhleba nanokukhuluma iy'ndaba, kodwa kuwukushera nje izwi lakhe. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu kule nkonzo-ke sizofunda kulo mkhuleko wethu. Sizofunda incwadi abaseKorinte bokuqala. Sifunde nje ku-chapter 1, sifunde khona uvesi 21 kuya ku-25. uJesu Kristu uyinkosi. Sisazama ukuhlala kahle lapho bazalwane. Sifundeni-ke uJesu Kristu uyinkosi. 1 Corinthians chapter 1 verse 21 to 25. Sifundeni-ke. Ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kaNkulunkulu, izwe alimazanga uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobuwula bentshumayelo. Ngokuba, uvesi 22, ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha, kepha thina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni, isikhubekiso kubaJuda, ubuwula kubo abezizwe, kepha kubo ababiziweyo, abaJuda namaGreki, sishumayela uKristu, amandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Ngokuba ubuwula bukaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu, nobuthakathaka bukaNkulunkulu bunamandla kunabantu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Yilo lelizwi bazalwane esizokhuluma ngalo. Ngiyazi ukuthi lide, ngiyazi futhi ukuthi mhlawumbe singangaqedi, kodwa ngiyabheka nje bazalwane ukuthi encwadini yeZaga
kunevesi zaga 3, ngicabanga ukuthi uvesi 5, ukuthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Lilodwa nje lelo vesi bengingaqondile nokulikhotha, kodwa livula enhlizweni yami ukuthi ngempela asihlakaniphile. Ngempela akukho esikwazi ukuzenzela khona. Ngempela sasingeke nje size siy'sindise. Ngeke ngibuke laba bantu abahlakaniphe kakhulu, laba abazi i-maths, iy'qenqe, abahlakaniphe ngempela. Kodwa abakwazi ukuyisindisa, futhi ukuhlakanipha kwabo kuyaphela. Uthola ukuthi akakwazi mhlawumpe ukwenza ezinye izinto ezilula esikwaziyo thina esingahlakaniphanga ukuzenza. Njengakho nje uku-understand-a indaba zakaNkulunkulu. Isikhathi esiningi abantu abahlakaniphile abakwazi ukuqonda ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Lokho kushiwo yileli vesi, uvesi 24, hhayi 24, uvesi 25, elithi ubuwula bukaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu. Shuthi lokhu uNkulunkulu yena athi kuwubuwula kuyena, yilokho kuwukuhlakanipha, izinga eliphezulu lokuhlakanipha. Bese kuthi lokhu abantu abakubuka okuwubuthakathaka kuNkulunkulu, the weakest, kube ngamandla kodwa kuyena. Ingalokho uNkulunkulu esebenzisa thina esiyiziwula ukuthi siqonde izwi lakhe, ngoba thina siyamukela. Ingqondo yethu idalela ukuthi imukele ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Ngake ngibuke ngisemncane ngikhula, ngibona ukuthi abafundisi bayahlupheka. Why ba-choose ukuhlupheka kunokuthi basebenze nje kahle nabo bahlonishwe babe nezinto ezinhle? Babehlupheka-ke ngempela abakuqala. Kwakuye kungimangalise lokho. Kodwa futhi okwakungimangalisa kakhulu ukuthi ibona babejabule kunawo wonke umuntu nje ongenalutho, onotho. Babejabule because wawuthola ukuthi kuyakhulekwa, kuyalalwa, kuyavukwa, kuyadliwa lokho kukhona, akukho simanga. Namanje uthola ukuthi thina esingenalutho, iy'mpilo zethu ezingekho busy, sinalo ithuba lokuhlala phansi sifundiswe. Sinalo ithuba lokuthi mase silala silale kahle. Akukho ukuthi uvuke. Ngike ngaba entweni yebhizinisi. Babethi mase belele abantu, mina ngibhizi, ngiyabala, ngenza ama-order, ngiyahlanganisa iy'balo, ngibala ukuthi kufanele kukhokhwe kwasazi, kufanele kukhokhwe lapha, kufanele kukhokhwe laphayana. Kushaya u-2 in the morning, ngihlezi ngenza leyo nto. Ngibona ukuthi umuntu ongenakho lokho ulele, u-comfortable. Ithemba lakhe likuNkulunkulu. Ithemba lakhe akancikile nje ekuhlakanipheni kwakhe, akancikile ukuthi mangibhalansise, angibhalansise lama-figures ukuze ngikwazi ukuthola i-stock. Akukho. uNkulunkulu usebenzisa ingqondo engahlakaniphile ukwenza ukuthi kuvele ukuhlakanipha kwakhe. Ngiyalithanda bazalwane leli zwi, ngihlangane nalo nje ngomusa kaNkulunkulu. Ngabheka ukuthi ukuhlakanipha ngempela okuvela kuNkulunkulu kuwubuwula kohlakaniphe ngokwendalo, oy'tshela ukuthi uhlakaniphile ngoba ehlakaniphe ngokwenyama. Ngoba okokuqala akazukuqonda nje ngesiphambano ukuthi okokuqala nje uNkulunkulu wayengathumelelani indodana yakhe izofela abanye abantu. Akuqondakali. Okwesibili, umthanda kanjani umuntu ongamazi? Umthande nje. Umthande kwi-level yokuthi ungaze umfele. Kuwubuwula enyameni. Kuwubuwula uma ucabanga kwenyama. Isiphambano sona uqobo uma usibheka, sasiwubuwula. Uma
usibuka nje i-structure sesiphambano ngokwehlo lenyama. Angithi kwakwaziwa ukuthi iy'ngalo ziwu-2, yebo, zenziwa. Kuyaziwa ukuthi iy'nyawo ziwu-2, kodwa kwenziwa ukuthi kunele unyawo olulodwa bese olunye lube phezu kolunye. That is plain foolishness. Kodwa kuNkulunkulu kwakunesizathu. kuNkulunkulu kukuhlakanipha. Kwakhona nje le cross, leli plango elimela nquma. Ukhona umfundisi oke wakhuluma ngalo lelo plango ukuthi la kufike kuhlukane khona. Kuhlukane ukuhlakanipha komuntu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. La uNkulunkulu ephuma khona abheke phezulu kukhomba ukuthi okwakho ukuhlakanipha kuyaphela, kwazi ukukhuphuka. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, lithi-ke lelizwi uma siliqala nje kuverse 21, lithi ngokuba njengalokhu ekuhlakanipheni kwaNkulunkulu izwe azange limazi uNkulunkulu. Asizange size simazi ngokuhlakanipha kwethu. Kwadinga ukuthi kube khona ozosho, kwadinga ukuthi kube khona esizokufunda, kwadinga ukuthi kube khona ama-experiences esidlula kuwo, noma izimo esidlula kuzo, size sibe nokuqonda ukuthi ngamandla ami bengeke ngidlule, ngokusizwa ngabantu engibathembile ngangeke ngidlule. Ngihlezi ngikhotha-ke la ukuthi ngendlela engangimthemba ngayo ubaba wami, kwathi uma ngabe seshonile ngabona ukuthi ithemba lami belingekho, ngoba he could afford, wayengalwa ukuthi angafi. Kodwa ngoba nganginga-understand ngaleso sikhathi, ngangingenakho ukuqonda, ithemba lami lali-misplaced. Kwakumele ngithembe uNkulunkulu onokungafi, ngithembe uNkulunkulu okwazi ukwenza konke, ngithembe uNkulunkulu owazi kuqala kungakenzeki, ngithembe uNkulunkulu onokwazi umhlaba ungakasekelwa owayekhona. Now ithi-ke le ndaba uma seyiqala nje ithi thina izwe alimazanga ngokuhlakanipha kwalo. Azange size safika la sibona ilanga liphuma lize liyoshona, satshela ukuthi ngelinye ilanga lizongaphumi. Uthi uma ungabe unengcindezi enkulu ucabanga ukuthi uzofa ebusuku, mhlawumbe ugula kakhulu, kwesinye isikhathi ucabanga ukuthi ngenxa yesimo obhekene naso umhlaba uzokwemboza. Bese kungenzeki ngoba uhlakaniphile uNkulunkulu kunathi. Asikwazi ukuqonda ukuhlakanipha kwakhe, asikwazi ukuqonda ngisho uthando lwakhe okulubanzi lujulile. Asikwazi ngisho ukulilinganisa uthando. Sihlulwa ukuthanda ama-families wethu, sihlulwa ukuthanda the smallest circle, isiyingilizi esincane kunazo zonke, umndeni. Kangakanani igruphu enkudlwana abazalwane, kangakanani igruphu enkulu isigodi sakithi, kangakanani igruphu enkulu iprovince, igruphu enkudlwana iSouth Africa, igruphu enkulu kunaleyo i-Afrika. Sikukhombisile nje ey'nsukwini ukuthi sihluleka ukuthanda i-country, sihluleka ukuthanda i-Afrika yonke, siyahluleka. uNkulunkulu olwakhe uthando lubanzi, lujulile, it is deep. Ukujula kusho ukuthi asinakuliqonda, asinakwazi ukuthi liphakeme kangakanani, asinakwazi ukuthi kujule kangakanani ukushona phansi, asinakwazi ukuthi kubanzi kangakanani. Esikwaziyo ukuthi uthanda umhlaba wonke, uthanda wonke umuntu, uthanda zonke iy'dalwa, konke okudalwe nguye uyakuthanda. Kungaba yitshe, kungaba isihlahla, kungaba intuthwane, kungaba indlovu, kungaba yinto enkulu, kungaba yinto encane, konke okudalwe uye. Uzubona ukuhlakanipha kaNkulunkulu ukuthi konke okwenze ukuthi kuzoba ne-afterlife. Umuntu une-afterlife, eyokuphila okuphakade mayekholiwe iNkosi uJesu.
Isihlahla sine-afterlife ukuthi sizoba amabhanuko, sizoba kwakhiwa imikhumbi, kuzokwakhiwa amaphepha, kuzokwakhiwa ini ngesihlahla. Amatshe kudaliwe ukuthi kuzokwakhiwa i-afterlife yento ethize edalwe uNkulunkulu. There is an afterlife. Manje ngiyabheka ukuthi besingakuthola kanjani uma besingazange size kuye ongumnikazi wakho lokhu kuhlakanipha. Besingakuthola kanjani uma singazange sathatha ithuba naye wasembulela ukuthi ngangikhona umhlaba ungakaze usekelwe. Umhlaba usekelwe wakhiwa yimi, wadalwa yimi. Sasingazi kanjani ukuthi ngezwi lakhe angadala kwenzeke singazange safika kuye, safike sathi uJesu Kristu inkosi, kwathi thibala, kwaguqa iy'nyoka, kwaguqa amagundwane, kwaguqa yonke lento esiyibonayo, esiphila nayo, esaziyo nobungozi bayo ngesinye isikhathi. Sasiyokwazi kanjani uma sasingazange safika esiphambanweni? Bazalwane, izwi lesiphambano ngempela lingokuhlakanipha okukhulu kaNkulunkulu, ngoba ngezwi lesiphambano siye sathola ukusinda, saphiwa ukuhlakanipha, saphiwa ingqondo, saphiwa imizwa, senses, ukuthi sizwelane nomunye. Safundiswa ukuthi hayi, uma ngabe umuntu ekuzonda, umoya wakhe okuzondayo akuyena, umoya ombusayo, umoya ophila phakathi kwakhe. Wena-ke mthande, ngoba umoya ophila phakathi kwakho umoya wothando, umoya kaNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngithi uma ngifunda le ndaba ngabona nje ukuthi hey, icebo likaNkulunkulu lokuthi alethe indodana yakhe kwakukuhlakanipha okuphezu konke, komdalo ophezu konke. Sasizakala thina esasingelutho, sasizakala thina esingahlakaniphile. Ngithanda indaba loya muntu okuthiwa wayezalwe eyimpumputhe. Ngisazi ukuthi kuyiphi incwadi, uJohane yini, la kuthiwa kwathi mangabe uJesu esevulile, inkosi uJesu esivulile amehlo akhe, bathi uma ngabe bemshushisa bethi ubani okuvule amehlo, kwenzekeni? Wathi mase bethi kusho ukuthi uyisoni, bam-accuse ngezinto ey'ningi lo ovule lowo muntu amehlo. Wathi lo muntu uma ephendula ukuthi uyisoni-ke angazi, engikwaziyo ukuthi bengiyimpumputhe, manje sengiyabona. Yilokho okwenziwe yizwi lesiphambano kuthina. Sasiyimpumputhe bazalwane, sasingeke sikwazi ukuthanda, sasingeke sikwazi ukuthanda umzalwane, umuntu ongazalwa naye, ngoba sikhule ku-instilwa, kugxiliswa kuthina indaba yama-siblings, abantu ozalwa nabo, umndeni. Sasingeke sazi ukuba akuzange kwavela indaba yey'kole la kuhlangana khona imindeni, iy'ngane ezingazani ziqhamuka emindenini ehlukene. Sasingeke sazi ukuba akuzange kube khona inkosi uJesu yafika emhlabeni yahlanganisa izizwe ezazingazwani, ezazibukelana phansi. Sasingeke sazi ukuba laba abamukela insindiso ekuqaleni abazange bahamba bayifafaza, bavula amehlo ethu siyimpumputhe, avuleka amehlo, ingqondo yaqala yarekhoda, saqala sanokuqonda. Ngiyalibheka nje leli zwi bazalwane, elikhuluma ngamandla kaNkulunkulu, elithi ivangeli lingamandla kaNkulunkulu, kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. Elitholakala lami, ngiyalicaphuna nje, angilifundi nje ngoba linjalo. Elitholakala kwabaseRoma 1:16 wakhona. Ngiyabheka nje bazalwane ukuthi uma ngabe umuntu usutheke uyakholwa, kumele ukuthi ithemba lakho libe kuNkulunkulu,
ukuze yena kuphi ukuhlakanipha. Lisho njalo izwi lithi ukhona yini osaswela ukuhlakanipha makakucele kuBaba uNkulunkulu ophe ngajakadi. Kusho ukuthi ngeke akuphe uma ngabe usuze wakholwa weza kuye, angeke akuphe okuncane. Asingazishodi ingqondo bazalwane, sesivulelwe ithuba. Uthola ukuthi umuntu uzothi esezwile ukuthi hayi okaNkulunkulu umntwana akakwenzi lokhu, ubese wena usuyaqala phansi uyobuza, ngempela ngirongi yini mangenze? Usuzwile nje mzalwane. Yilo lelizwi lelivangeli esalamukelayo okumele asiphile ngalo. Uma ngabe ungenakho ukucaceleka, buza phela, ingani inkosi ivulile iminyango. Angithi ngesikhathi inkosi uJesu isesiphambanweni, ngesikhathi kuhlukana ebeka umphefumulo wakhe esandleni sikaBaba, kwadabuka isihenqo sethempeli. Leyo kwakuyisimboli, kwakuwuphawu bazalwane lokuthi siyaziyela nathi kuNkulunkulu. Uthi-ke umprofethi u-Isaya, ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu, ukuthi ingalo yakhe ingafinyeleli nendlebe yakhe ingezwa. Bazalwane, sineyindlela lithi izwi likaNkulunkulu Baba, kanye nokulingwa ikhona indlela yokuphepha. Akavali thaqa uNkulunkulu, akasho ukuthi ningezi. Inkosi uJesu ithe uma ifika emhlabeni yathi izanini kimi nonke enisindwayo nenikhathele, ngizoniphumuza. Mhlawumbe usuhambe nomthwalo for years, mhlawumbe iminyaka ewu-12 kuya kweyi-22, mhlawumbe ku-27, mhlawumbe ku-30. Ukhona ozokuphumuza, wena iya kuye nje, uthezanini. Athi kwelinye izwi athi phonsani kimi zonke izinkathazo. Phonsani izinkathazo. Akasho ukuthi ngoba usuke waphosa ungasaphosa-ke dedela abanye, cha. Zonke izinkathazo. Lubanzi lujulile uthando. Bazalwane, besingabambelela, yazi besingahlala, kuyahlaleka. Kuhlaleka sebeshilo ukuthi isilima. Kuhlaleke sebeshilo ukuthi uzenza ngcono. Kuhlaleke sebeshilo ukuthi uphuphuthisekile. Sebeshilo ukuthi usuyinto nje engazazi, uyilabatheka. Sebekusho konke kodwa ube nokuhlakanipha. Lokhu kuhlakanipha esikuthole ngenxa yesiphambano. Bazalwane, asingavala amehlo ethu esevuliwe. Ungavumi. Wawanqaba leya mpumputhe yathi hayi-ke ukuthi uyisoni mina ngazi, engikwaziyo ukuthi bengiyimpumputhe sengiyabona. Yilelozi okufanele liphume kithi. Bangasho ukuthi uphuphuthisekile, bangasho ukuthi njengoba ufulathela amadlozi nje awusento yalutho. Kodwa uma ekutheni engikwaziyo bengiyimpumputhe sengiyabona, futhi ekuhambeni konke angisazithwalele mina. So kusho ukuthi lokho enikubonayo nina okusemehlweni enu, ngoba nina nifake lezo yibuko ezinjalo, noma mhlawumbe ifastela lenu aligezekile kanjalo. So senibona into esindayo kumina, mina ngingayiboni ngoba mina ngiphosile. Uthi-ke indaba kaJakobe wawelisa konke. Hey bazalwane, uyazi ukuthi uma ngabe usazithwalele kulesi sikhathi samanje, ngempela sekukhulunywa kangaka, ngempela kusadingeka uqhubekele ekujuleni. Akuqhubekele ekujuleni, ubuze ukuthi Nkosi, ngabe ikuphi lokhu engingakwelisanga mina? Nkosi, ngabe ikuphi lokhu engisakubelethile? Imuphi lo mthwalo engisawubelethile? Muhle-ke Inkosi yethu uJesu ithembekile, ngoba uma uthi mabala onke Nkosi yami
angcolise umoya ngihlanze kuwo namhlanje, iyawakhomba bese uyaye iwahlanze. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyafisa nje sengathi besingagxila kuleli zwi. Ngoba uyabona uma usuhlehla uya kuverse 23, uthi uverse 23, siqale ku-22, uthi u-22, ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha. So uyabona ukuthi uwela kuyiphi igruphu? Uyigruphu yey'bonakaliso noma uyigruphu yokufuna ukucela ukuhlakanipha kuNkulunkulu? Cela ukuhlakanipha, khona izibonakaliso zizolandela. Uyazi ukuthi ukuhlakanipha yikho lokhu ukuthi ube nokuqonda ukuthi akukho okungenzeki kuNkulunkulu. Ukuhlakanipha yilokhu ukuthi ube nokuqonda ukuthi akukho okumehlulayo uNkulunkulu. Ukuhlakanipha ilokhu ukuthi ube nokwazi ukuthi uma ngimdumisa, uma ngisa udumo kuye ngendodana ngegama aliphakamisile, kuba udumo kuye yena besehlisa iy'busiso. Iy'busiso ziba yizo iy'bonakaliso ngoba kubonakala nempilo ishintshe, kodwa sibe nokuqonda ukuthi ngesikhathi esifaneleyo. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyafisa nje singathi masizana leli zithi, kepha thina, umpostoli uPawulu lo wayebhale le ndaba, uthi sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni. Lo Kristu obe yihlazo waba yisikhubekiso kubaJuda, kwaba ubuwula, njengoba kade ngisho ngithi ukuthi kungaqhamuka umuntu nje azofela abanye abantu engasazanga yena isono, enziwe isono. Uma ngabe ukuthatha ngenyama kuwubuwula ngempela, ungathi singeke sibafele abantwana bethu, singeke sibafele abazali bethu, singeke sibafele iy'hlobo zethu. Ungaqhamuka umuntu nje, uma ukuthatha ngenyama akukho akuqondakali. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu siphiwe ukuhlakanipha. Ngomusa kaNkulunkulu Baba senziwe saba nakho ukuqonda. uJesu Kristu inkosi. Uthi-ke kodwa ku-24, kubo ababiziweyo kulezo zizwe, kubaJuda namaGreki, kithi thina bezizwe ababiziweyo, sishumayela uKristu, ongamandla kaNkulunkulu nokuhlakanipha kaNkulunkulu. uKristu nje oyikho konke kukho konke. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, leli zwi besingalibhekisisa ulithathe ulifake empilweni yakho. Uyazi ukuthi impilo yakho ibingashintsha, mzalwane, ibingashintsha kakhulu uma bungayeka nje nokuthembela kubafundisi. Ususe ithemba lakho nje umfundisi. Uyazi ukuthi ususe nje ngisho nokwesaba, usaba umfundisi, kodwa usaba uNkulunkulu onamandla okwenza konke lokhu. Usabe lo obonayo ngisho kuvalwe iminyango, ngisho kucishiwe. Usabe lo obona ngisho usekujuleni, emgodini, ngisho ngabe usetilongweni, ngisho ngabe usejele linjani, obona konke, azi imicabango yakho ulapho. Mhlambe besingasaba yena ukuze sikwazi ukuhamba ngobungcwele, ngoba uma ngabe uzosaba yena uzohamba ngobungcwele. Bazalwane, akukhona ubungcwele ukuzipresenta umsulwa phambi komuntu obona ngaphandle. Njengami nje uthi ngisaba uMamZibande, cha. Ungaqali ngoba mina ngibona ingaphandle lakho. Uma umamatheka ngithi unothando, uma udabukile ngithi unosizi, uma ngabe uthobile ngithi kubantu akasathobanga, kanti ngaphakathi uthobile, ngaphakathi ugayibozi uthi mina ngingambamba ngimfoqoze kwamanje.
kodwa uNkulunkulu ukubona konke lokho. Inkosi uJesu ikubona konke, umoya oyingcwele ukubona konke lokho. Ngibheka nje ngithuthumele mangabe sekukhulunywa ngokuthi umoya oyingcwele ufika akukhuze ukuthi ungakwenzi ukuthi. Uthi mase wena uyaqhubeka usutshela ingqondo yakho ukuthi ngizokwenza namhlanje ngigcine, asuka aqhele ami lapha. Hayibo. Siney'khathi zokungaluswa bazalwane. Uma sesihambe ngenkani sahamba ngokwethu ukubona. uJesu Kristu inkosi. Ake sibambelele kuleli zwi sizuze ukuhlakanipha. Ake sibambelele kuleli zwi sibheke ukuhamba kwethu. Sike sinamathele nje enkosini uJesu noma ngabe kungathiwani, ngoba ngempela ngokwenyama yethu angeke size siyiqonde indlela kaNkulunkulu. Ngokuhlakanipha kwethu angeke siyazi ngisho nemicabango yakhe, njengoba ekhuluma lapha ku-Isaiah 55. Kuphakeme ngempela kunokucabanga kwethu, futhi ney'ndlela zakhe yiphakeme ngempela kuney'ndlela zethu. Thina sasingeke size sinikele ngamadodana ethu, sasingeke sinikele ngisho ngabe kuthiwa ihlupha kangakanani, ngeke uze unikele ngayo. Kangakanani ithobile. Futhi nje bazalwane, asasingeke size sikwenze ukuthi simukele ukukholwa ngendlela esikumukela ngayo uma singahlakaniphile. Uma ngabe la sekuphela khona ukuhlakanipha kwethu, phela khona ukwazi kwethu, bese sigcina sisithi inkosi yazi, ingoba yazi ngempela. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ake sibambeleleni-ke kuKristu okufihle kuye amakukonke okuhlakanipha nawokwazi. Sibambelele nje njengoba incwadi yabaseKholosi isho ku-chapter 2 verse 3. Ngani uJesu yena uqobo? Ishilo inkosi uJesu ukuthi uyindlela neqiniso nokuphila. Uma ngabe singazi yena, kulula ukuthi simazi uNkulunkulu Baba, futhi kulula ukuthi saziwe nguye. uJesu Kristu inkosi. Asikhuleke. Baba wethu omncele, Baba wethu onamandla, uNkulunkulu unaphakade, wawukhona emandulo, khona kuze kube phakade. Wena ohlezi esihlalweni, wempethe amandla njengengubo, osenkazimulweni ongesondeleki kuyo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, wena osekelile umhlaba, wamisa ulwandle, wamisa amanzi, wapha imikhawulo ukuba ngasibekela umhlaba nanamhlanje kusenjalo. Ukhuzile ngezwi lakho wadala ukuthi ilanga liphuma lishone, kube ubusuku, kungenwe ezindlini kulalwe, kuphume ilanga kuphume abantu bayosebenza, malishona babuyele emakhaya ezindlini, kuphume iy'lwane ezidla ebusuku. Baba wethu ongcwele, ubani ongahlakanipha ngale ndlela abesemisa kuze kube phakade kuyileyo ndlela. Nkosi sipho ukuqonda, sipho ukuba sihlakaniphe, ukuhlakanipha kwethu kube ukwethemba kuwe ngayo yonke inhliziyo nengqondo nomphefumulo. Singanyakazi, singadidiseki, singahambi ngokubona, kodwa sihambe ngokuzwa, siholwa nguwe. Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho ntambama. Hlelemba-ke Nkosi amagebhugebhu, susa ukungabaza, ufake ukukhanya, vula amehlo angaphinde avaleke, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Siholeke Nkosi ngeqiniso lakho njalo, singadideki, singasuki. Sisizwa umoya ongcwele omthumile ukuthi abe umfundisi wethu, abe ngumduduzi wethu, abe ngumholi wethu. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe
zisondele bazalwane iy'nsuku zenkonzo yabesifazane. Ngiyafisa bazalwane, ngiyafisa nje, angisho ukuthi ngishaya imithetho noma ngithini. Ngiyafisa bazalwane sike sikhulekele le ndaba yokuthi ingqondo yomuntu wesifazane iqala nini ukuprocess izinto. Sengisholo-ke maqondana nokuza ey'nkonzweni zabesifazane. Yebo, sishumayela izwi, sikhuluma izwi likaNkulunkulu. Ivangeli lethu lisho njalo. Asi-celebrate izinto ey'thize siyeke ezithize. Sikhuluma izwi likaNkulunkulu. Kodwa-ke sibhekisise ukuthi ingqondo yomuntu iqala nini ukuprocessa izinto ngokuhlakanipha. Wena nje waqala nini uku-understand-a i-gospel of Christ? Abanye bethu baqale bebadala, kodwa ingakho kukhona u-Sunday school, kukhona i-youth, kukhona ama-young adult. Usho ukuthi i-young adult is just an adult. Sengathi besingathi uma sicabanga bazalwane ukuze ey'nkonzweni, siqale kuma-young adult ukuza kuleyo age yama-young adult. Uyabona ukuthi uma usuphume kuma-teens, waphuma kuma-teens, waqala waye-adult. Yilapho-ke la kufanele ngabe siqala khona. Kodwa ngenxa yezwe esikulona, mhlawumbe besingaqala-ke ku-18 years sikhuphuke. Kodwa angisho bazalwane ukuthi ngishaya umthetho, ngicela ukuthi mase nifikile la sike siyi-discuss-e le ndaba ngokuvunyelwa inkosi mangabe isikhathi sivuma. Sike sibuke ukuthi ikuphi la singafika sifisa ukuqala khona. Ngikushiso yini-ke lokhu bazalwane? Ngishiso ukuthi ngenxa yokuthi sigcina sesihlangene saba baningi nababasebancane kakhulu, sigcina singasangenanga ey'ntweni ezisidingayo njengomama nanjengabantu besifazane abakhulile. Sigcina singasangenanga. Sigcina sekuyizwi waya uma ngabe ufike nombuzo uze uhambe nawo. Sigcina sesigcwalisiwe ngezwi, ukuhlakanipha okusezweni. Sakushiya okunye okokuthi inkosi sivumele ukuthi sihambe sifike la. uJesu Kristu inkosi. Ngiyazi ukuthi kuzongacaci, kodwa ngiyamethemba kakhulu uMoya Oyingcwele ukuthi uzokucacisa ey'nhliziyweni zethu sonke. Siyanilangazelela kakhulu bazalwane. Sekuseduze uma ngabe inkosi sasiphile elinye ithuba lokuhlangana, sizohlangana ngokuvunyelwa yiyona. Uma ingakabuyi ukulanda ibandla, siyanithanda uJesu Kristu inkosi. Amen.